Njengoba nibona kuphithizela nje abantu bephansi phezulu silinde uNkulunkulu wabantu abamnyama, uNkulunkulu wezizwe zonke, unyazi lwezulu. Njengoba nibona sekundiza namagwaba manje kusukuthi useyeza umnikazi. Mina ke igama lami nguSiboniso. NgingwakwaMpungose entabeni zaseShowe. Ethempelini laseMehlo esizwe. Phansi kwenkosi uMpungose. Phansi kaMshumayeli uZulu nakumfundisi uXulu Makhathini. Umfo kaMbhele lo inhlalisuthi kaMbhele enjabulweni ithempeli khona la ezwelibovu. Siyafika nje la ofudu esabelweni eTafelkop. Bengise egoli ke ekuthuthukeni. Njengamanje sizolindela uNkulunkulu wabantu unyazi lwezulu. Luyeza ke unyazi lwezulu njengamanje lusukile entabeni zaseMaritzburg lizosibusisa. Hayi injabulo ingaphezulu kwethu. Ngikade ngina 5 years ngingaboni emehlweni. Namhlanje ngiyabona ngenxa unyazi. Shintsho odokotela ngangibiza unyazi. Odokotela bengibamba baba unyazi ngoba noma bakuhliza odokotela. Kodwa unyazi uma lingekho still izoqhubeka inkinga. Kodwa mina sengiyabona ngenxa unyazi 5 years ngingaboni. Sakuzaje SHEMBE uNkulunkulu. Mina ngumsizeni wakaTinga khona la kaZwelibovu. Ngigada la omzini wala eTafelkop. Umzini wonyazi. Silindile la silinde unyazi lezulu ukuthi balifike. Namhlanje usefikile umnikazi washo ukuthi akwakhiwe namhlanje usefikile sesiyajabula noma ninganizwa singasena amaphimbo atheni ukukhathala ngoba siyasebenza sisebenzela unyazi lezulu ekuyilona uNkulunkulu wethu emazweni akithi nasazalelwa khona sazelele la kaZwelibovu enkabeni yethu kujabula inkaba la ilele khona. Umahadebe mina shadele kaKheswa iminyaka yami no 84 mina 84 no 1940 namhlanje ke sisenjabulweni enkulu ngoba ubaba uzofika inkosi yamaNazaretha ezweni lakithi eTafelkop. Umfundisi umdluli embumbulu lo muzi okungena kuJehova nabayingcwele umuzi wasesabelweni esawabelwa inkosi uthingo lenkosazana okuyinyanga esakhunjulwa ngayo ezulwini ukuba uNkulunkulu eze phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu. Siyabonga emabandleni wonke asembumbulu namabandla aseningizimu ngoba ngaphandle kwabashumayeli nabakhokheli namabandla ngaba sikho kuleli zinga esikulo isabelo esihle somkhosi omkhulu kaMashi ongena ngomhla ka9 uphothulwe ngomhla ka10 lapho kusuke kuyingqikithi yosuku okwafika ngalo ubaba omkhulu kulelizwe ezoqala lobu Nazaretha osesabalele nomhlaba wonke. Ingubo emhlophe njengoba imbethe umhlaba wonke kwakuyile nyanga. Siyabonga kakhulu ezulwini.